Kubeka nodaba ngiyezwe impela uphathe kakhoza. Impela ubuyela kwami emculweni umfowethu wazi kwapha ukuthi impela avela unqoba ubakhoza. Umuntu insizwa ledlala isigini. Yebo. So ukufika kwakhe ke naye wafika ngidluleka nje ngento eyodwa wathi angithi usenkolweni wathi yebo ngisenkolweni wathi inkolo xabana nomculo. Ngimbona ukuthi ukhathazekile suka le mpola. Ukhoza. Babukhoza. Nami ngithe ngivakasha le ekhaya ngithi ngaphutshuka bazovele basho. Mfuthu uthi nangi le nyamazana uzobamba la. Kamzovela ngibhadama ngaleso sikhathi kubabukhoza. Ayangincane ngathi akuxabani umculo nenkolo. Yes. Oshuthi kwaba ukuthi kimi ngibuka isidima so salenkolo engikuyona. Ukuthi ngingacula ngithini nayo. Usethi kumina ayikho instrument ongayidlala. Ithi mina noma ngithanda nje ukudlala ngithanda ukudlala mhlawumbe ngafuna ukudlala mhlawumbe noma yicilongo nje ngelanga noma yiface. Athi yena angithi umfono nawo amacilongo. Ngithi mina akanalo iface athatha noma ialto qala ngayo. Angivumi. Hayi umfowethu angibelesele na amacilongo umfowethu dlala mfowethu na amacilongo. Anginike yona i-tenor le. Ibambe kabili kathathu angiye. Ngithatha ialto ngibambe kabili kathathu ngizwe ngathi ithanda ukungena. Bese kuba ngishawa itone. Kuthi tone yethweno mnandi. Ye10. Yes, kodwa manje ufuna umoya. Tenor sax. Yes, tenor saxophone obi tenor saxophone. La amatheno lawo. I-alto ethe kuba ncane bese kuba ifestival ncane njengale street sax bese sishawa ubaba Kennedy. Oshuthi ke mangisenkolweni futhi nami ngiyizwe inkosi esekuphakameni njalo ngesihlabelelo esithi vuthelana icilongo. Ya? Njalo uthingo lenkosazana lithi vuthelana icilongo njalo lento makusho likushawa uba amacilongo akhona ekhaya. Njalo mesho amacilongo akhona ekhaya. Okushuthi mase ngithathe icilongo ngidlale lezi hlabelelo zenkolo yami ushuthi mhlambe cishe iyona into engangijabulisa leyo ngilithanda icilongo ngoba mangithi ngiyalicabanga icilongo angazi ukuthi ngathi ngilithandelani ngoba mina ngithanda ukucula. Yeah. Bese kuba ukuthi ngathatha isinqumo sokuthi okay make ngakwazi ukuhlabelela ihlabelelo zenkonzo engikuyona ngecilongo ushuthi noma kanjani yonke into engiyicula ngomlomo ngikwazi ukuyikhipha ngecilongo. Ngabuyela kanjani. Awusuka madoda. Nezwela ke babukeli lapha emakhaya umfoka mkhize okhabazela abakhulu beyibeka le ndaba ukuthi baze bafike la bekhona bafike kanjani. Njalo ke uzongena kule page Dassenhoek 14 Galaxy TV YouTube channel ila uzofica khona zonke izinto ephathelene ne-14 ezumlando njalo nethinto music ethinto sopolitiki ethinta abantu abanamabhizinisi uzolokuthi njalo ke mawungena noma usubscriber ugcina usuloku uthola izinkulumo ezintsha ngoba ziloke zifika njalo. Ngamanye amazwi ke siyaqhuquzela egengeni encane entsha ekhulayo ukuthi mhlawumbe umuntu ofuna ukungena kule page noma uzoqopha lezi inkulumo esikhulumayo mhlawumbe ufuna ukuthi avele nayo kwezakhe zaka art njalo uyobe sexhumana nathi ke ngoba ukuqopha akubizi nemali enkulu ngoba because silanga phakathi vele 14 siyafisa ukuthi wonke umuntu azithole emukelekile ku DTM studio. Uyobe usufika ke uphethe 150 wokuqopha inkulumo ofuna ukuyiqopha bese ukwazi ukungena kwi page ye YouTube iDassenhoek 14 YouTube channel. Njalo ke ubusuxhumana nathi njalo bese sikurecorda inkulumo yakho ofuna ukuyikhuluma. Ngabe mhlawumbe ufuna ukwenza umculo mhlambe ufuna ukwenza lento yokurecorda amahubo nalento endlamu uyobe ususithinta ke kuyo le nombolo esothi mase siphuma sifake lapha egcineni. Ngisaqhubeka ke nabafowethu namhlanje sihleli kamnandi sikhulumeza ka music. Ngihleli ke nabo abafowethu uBheki noThulane okhabazela abakhulu. Manje laba bafowethu mhlambe singakwazi ukuthi sithi ukunizwa nje kancane for mhlambe ukufutha ngazi noma ngaqala kuwe khabazela omdala noma ngiqale kulomncane ukuze kubonakala ukuthi lento ngempela
esikhuluma ngayo nomlaleli ohlela ayibone lento ukuthi ngempela iyona noma ningasezocula kakhulu ngase side lami mina bese nginizwile ngoba kune album ebengiyenza nani ye-jazz African jazz nginizwe kahle kakhulu ukuthi hayi icilongo impela nilenzisa lento efunwa yinini impela angazi ukuthi uyena kumuphi engaqala ngaye kunena nobabili noma ngiqale ngawe khabazela omncane noma ngiqale ngomdala ake ngiqale kulomncane one ready vele second already lo ngalanga kimi ngaqala nje khabazela sihleli nje sithi ukuza ukudla kwendlebe ukuthi uma usuliphumputha icilongo liphumputha kanjani uyoshaya nje lo ama relax akho waziyo hey nezwela ke balaleli nangu ukabazela omncane la liphumputha icilongo lakhe asifuna ukuthi masikhuluma nicabanga ukuthi sidlala amadayisi noma sidlala amakhadi mhlambe sinishaya mhlambe ngemfa ephindiwe nangoku umfoka khabazela elifutha ke icilongo ke manje usuyayizwela ukuthi ke njoba sihleli la ku Dassenhoek 14 Galaxy TV asidlali nezingane abafowethu abamayimi bayidlala live lento yabo usevele wamane ukhabazela omkhulu wahlala omncane wahlala phezukalo nangu nomdala ngiyambona uyaviva ake sizwe lo mdala naye futhe lakhe icilongo lapha eceleni wow shaya ukhabazela icilongo lakhe madoda wangikhumbuza madoda insizwa zakhona la eAfrika esingakhuluma ngo brother you masikela sikhulume lapha ngeinsizwa kwi jazz ingqalabutho sikhulume lapha ngo baba uSipho Gumede size lapha na insizwe eziningi ezayikade edlala umculo esezashiya umphefumulo yazo ilale ngokuthula o brother Kuntambele singabala lapha no Jonas Ngwangwa yinkunzi malanga lezo o brother badala kade sibukela kubona ebeyifutha amacilongo njalo njalo namanje ke siyafisa ukuthi sisike iphethini kulabafowethu njengoba sinabo la e-studio njengoba nathi siyazi ukuthi basike iphethini njalo njalo kwabanye asebadlule emhlabeni mina ke lapha bafowethu manifuthi icilongo ngizwa kuvuka ezinye izinto because mawukhuluma ngomculo we-jazz kunyakaza insizwa egazini lami esasidlala nazo kwi-Shining Stars njengoba kusuka walimemeza leli qembu lala endaweni kudala elalicula ngempela lihlanganisela ididiyela abacula abahlukahlukene ubhuti wangifundisa kakhulu lo mkhakha we-jazz ubhuti uVusi Kenneth Gumede uchwi sizwe yayinde le yayidlala kakhulu bass ngemini engaphelele ayi into ayenze drumini mase kuthiwa sesithe uphuma kancane la kulezi ezethu zaka gospel athi mthu wangibambela ikeyboard lapho sithi ukubamba umkhakha we-jazz hayi uzokwenzela enye into lapha nedrumini aphume edrumini athatha ibass uzokwenzela enye into kwi-bass ubethi medlala ubass ubuza ukhumbula uSipho Gumede because ubass abawudlala ubungazi ukuthi uneintambo ezu6 kube ku4 strings kamanye amazwi ngithi bafowethu umculo ufana nethuluzi eliyimvelo nelisegazini kumuntu ophila ngaphansi komthunzi welanga ongumAfrika because umculo usivuselela ubuthina uvusa lezi zinto zethu ezindala ngike ngezwe nje kweminye imsakazo kolunye uhlelo olwaliphethwe ubaba uBongani Mavuso ekhuluma nomntwana kaphinda ngene
la ngazi wakhona kudlala edlala umculo ka Princess Magogo ngaleso sikhathi wekade edlala lento eyayibizwa ngokuthiwa yini umakhoyana hey ngathi mangibheka ngathi mina hey umculo usuka kude kusho ukuthi ngamanye amazwi umuntu oqala wasungula lento ukuthi kudlalwe lezi zinto zomculo njengoba siyesisho sithi science yaqala la eAfrica because uma ubheka ngalesa sikhathi medlala le yanto abanye babebiza ngesidolotolo leza zinto leza babeyikhandela bona singakafiki isizwe sasentshonalanga njengoba sesisiphuculileke lento bayenza yagcina isinje masikhuluma ngeflute lento ekuthiwa igemfe lakhi wabantu abamnyama ukuthi babehlanganisa kanjani lento yokuthi ukhiyotizula ukhiyotizula siyambona namhlanje nangu umfowethu lofuthela imango groove uSpokesmashiyane beyifutha kakhulu lokho nje flute igemfe yebo kodwa abuye futhi mosumfaka kuzona lezi ma-saxophone uzokwenzela show because izinto abaphila kubona la ngaphakathi emzweni sisaqhubeka bafowethu sesizovala ngingakaphumi nithini mhlambe kubafowethu laba benza umusic ngiyambona isikhathi esiningi abafowethu abaningi sebekholelwa kakhulu kulento yokumayima yokucula phezulu kwe-CD umfowethu ke akabala sephezulu kwe-CD yipi nje inselele niphonsela abafowethu laba abalandelayo ngemuva kamusic mhlambe makuthiwa benza umculo kahle kahle masikhuluma eqiniso i-original into ephila egazini lomuntu njengoba ngithi mina konke ngikwazi ukusho ngephimbo kuzofanele ukuthi ngikwazi ukusho ngalensimbi uma uyi-artist kufanele ukuthi ube nayo instrument eyodwa ozomeja ngayo at least uzoba yi-artist ke lapho hayi ngoba kuzokuphoqa ukuthi egcineni mase uthembele kulezi zinto zamakhompyutha awuzokwazi ukudlala wena futhi mazingekho lento zamakhompyutha wena futhi akusekho ozokwazi ukwenza so ukufa kwezinga lomculo lelo kodwa masifuna ukuliphakamisa njengoba ingane zethu zihambe ziyofundela ama-instrument ema-university nakuphi azidlale wona ama-instrument sipromote futhi nathi ukudlala kwama-instrument ukuthi iwona music awashaya mfoka mkhize kwelakho kokukhabazela umntana hayi uqedile awu ngabe usuyayona ya babukeleke besithi asike kwelijikayo namhlanje ke ngihlanganise lezi inkunzi ngoba noma namhlanje ngiyihosta kodwa naba sebengifaka bengibala ukuthi cha ngangikhona impela kwenziwa lezi zinto zaka music baqinisileke ngiyabafakazela because umuntu uyidlale kakhulu lento yama instrument njalo nalento yokusiza amanye amaqembu engikhumbula ukuthi maningi amaqembu esengwasizile ngithe mangisuka kwi Shining Stars kase ngiphokophela kwelinye iqembu ekwakuthiwa iHigh Roving Guys Band la sasilala khona umbhaqanga nezinsizwa umfoka Zungu obrother Sipho Zungu njalo nompondo Zungu kunenye insizwa futhi eyizalo ubhuti kwakuthiwa uRara wakaNkosi ezansi wakashozi njalo ezansi ngakothwala ekwakuthiwa nathi nayo esasikade sinayo ke kulomkhakha lo wombhaqanga bafana kade ngibaqeqesha kakhulu bafundisa lento stage work njalo ngoba kumbhaqanga bengifaka ikapisi lokuba yi-vocal khona ama keyboard ehlalwa uSipho umfoka Zungu ngibeke futhi engisuka lapho ngaleso sikhathi bese sengihlukene nabafowethu sithola ibreak ngokuhlukahlukana ngokwesimo sezinto ebezisiphoqa ngase ngiphinda futhi ngaya kolekeleke elinye iqembu ngakamamdekazi ngasebenza nezinsizwa oSipho umfoka Mkhwanazi la ngaqeqesha khona iqembu kwaze kwaphuma iqembu legospel ekwakuthiwa iThuli Spirit esaze sahamba safika eGoli kwaNdonga siyaduma la uGospel Gold wawusaphethwe intokazi yakhona futhi lapha eWard 14 uZanele Mbokazi ngalezo ikhathi esikhombisa ukuthi iWard 14 ayincinyane inkulu kakhulu la safika ke khona sayo recorda leli cwecweke engicanga abaningi balibona ngaleyo mnyaka sivela kuma TV sihlala ingoma yayithi ke itrack yakhona bokhabazela yayithi wembulali njalo ngaze ngaphinda ke featurishwa elinye iqembu elikamhlakwane osempola ulaki
umfoka Mhlakwane ngicabanga namhlanje usewumfundisi naye beneqembu khona ebelicula abafowethu kwakuthiwa oKabela umfoka Mtawunge nakhona saphinda saze sahlanganisa ke nabo ke kuleli qembu le True Spirit ngihlanganise zami nezikalakhe umfoka Mhlakwane esahamba ke sayo record egoli ke kulolo cwecweke ngilishoyo la ne title track yayithi Wembulali sasebenza ke nabo Bootluck njalo njalo la ngafica khona ke lensizwe ekuthiwa uMbongeni uMbongeni sisebenze naye kakhulu madlala ngamfica lapha na ku Bootluck abaningi bamazi ukuthi udume ukuthi uStone yes la sifike senza khona umusic njalo njalo sasafika kulesi sigaba sokuthi siyo record egoli ngoba kunamanye ama tracks ababe wafakile esaba feature ngawo kuleyo album njalo njalo engikhumbula ukuthi I track yayo number 3 yayilidwa uyena uMbongeni kuleyo album so ngithi ke bafowethu ke ngibonga kakhulu bo khabazela abakhulu ukuthola lelithuba lokuthi sibuye futhi siphinde sihlangane sengivala nje sengifuna ukutshela abalaleli ukuthi sine album ke ye-jazz sesiphothulile kusona lesi studio iDMT studio le album ngibifuthelwa yibona labafowethu kuma saxophone einkinobheni bekuhleli mina ke lapha umfoka Mbonambe iAfro jazz lesi esizoyikhipha sengenzela ukuthi abalaleli emakhaya ababe ready ukuthi uma kwenzeka si-release izobe sitholakala naseinkundleni zokuxhumana zaka music njalo njalo ama CD azobe sekhona abafuna ama CD bazokwazi ukusicontacta siyaqhuquzela ke njalo njalo ukuthi ke nabafowethu abafisa ukuzorecord umculo ngaphakathi la iWard 14 abasithinte bafike njengamanje ama prize asekahle istudio sikabizi because sisafuna ukuthi wonke umuntu ayiveze italent lakhe nalo njalo njalo angazi ke mfoka mkhize la kuma prize ume kanjani ngiyathanda ukuthi ke namhlanje akubabeka abalaleli ukuthi mhlambe mawucharge la ema prize nikhamba kanjani mawusufika eDTM studio ngengoma ngayinye njalo njalo yeah mfethu njengoba nje ukade uqeda ukusho mfowabo ukuthi si studio sasiphemba and naso sisendaweni la yes and abantu abaningi abasebenzi yes so nje besingenza lo musa ukuthi at least kube 150 per track yeah per track yes. So ingaka masterisho so masterisho olunye uhlelo losunga negotiator nomuntu olapho kwi mastering and then nenze inhlelo zeni kodwa nje thina sithina 150 so wathi sikurecord itrack yakho eyodwa and then 150 rand yes so kusho ukuthi ke futhi ke lama uchaza kanjalo wenza kahle uyicacisele mfoka Khabazela mawuthi 150 yes nangokwesimo sendawo esihlala kuyona ifana semadolobheni so lana uyazi ukuthi ungaphakathi siyasazi isimo sabantu ukuthi abasebenzi njalo njalo so kusho ukuthi ukusebenza itrack 150 uhlangene nemixing ufuma usuqala ke manje ukhuluma ngento yemastering kuye kube sekuba nohlelo lakhona eceleni futhi nakhona futhi akubizi yebo kunohlelo nje la khona uba kusuke sekuphumile endabeni estudio sekufanele ukuthi umculo wakho usuzosetshenzwe eceleni ake sicaciseke lento sicacisela ababukeli ukuthi yini mastering because abanye abantu bayangena emculweni but abazi abekho well known ukuthi umculo kahle kahle uhamba ngayiphi imkhakha njalo njalo masikhuluma ngokurecorda sikhuluma ngokuqopha bese maseqedi ukuqopha umculo wakho bese ubalanswa lento ekuthiwa imixing ubalanswa ama sound akwazi ukuthi kuvele ibass made icashile ilead guitar ngokunjalo saxophone keyboard ibalanswa yonke into yakhe bisikhipha umsoco ithi mayisiqediwe ke lapho uma sesongena kulomkhakha wemastering sisuke lapho sesizongena kulento yokuthi umculo wakho usuku usunyuswa ivolume yakho bese uthi track number 1 number 2 number 3 alingane wonke ama volume ngokulinganayo